Sanibona, phinde nginibikelele nje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje uNkulunkulu omuhle, umdali wezulu nomhlaba, umdala wensuku, umdali welanga, umdali wenyanga, umdali wemvula, umdali wamafu, umdali wey'lwane, umdali wethu uqobo, umdali wezinhliziyo zonke, umdali wemiphefumulo yonke, umdali wenyama yonke, umdali wakho konke esikubonayo nakho konke okukhona nalokhu esingakuboni bantu bakaNkulunkulu ngoba ukudalile and kukhona kuya-exista ukuthi siyakubona noma sikuboni okusalayo kuya-exista futhi kuyaphila nakho. And one thing you have realized ukuthi yazi uNkulunkulu zonke izinto azidalayo ziyaphila but ezidalwa abantu aziphili. uNkulunkulu udalile izitshalo ziyaphila, they need the sun to survive. Izitshalo ziyaphila, they can listen. uNkulunkulu methi suka manje utshani kule ndawo ube kwenye indawo, they listen and then bese ziyasuka ngampela busuka utshani bushone to that direction la uNkulunkulu eholelela khona. Izilwane uNkulunkulu mekhuluma nazo, whether uyinkukhu, whether uyigundane, whether uyimbuzi, whether uyinkomo, mayikhomanda uNkulunkulu isilwane siyalalela ngobani siyaphila, it can listen. For a matter of fact, everything iyaphila lapha emhlabeni. I remember nje ngenkathi uKhayini esebulele uAbela, we get this information in the lost books ukuthi wathi sethi yamgqiba emgqibela phansi umhlabathi wavela wamkhipha uAbela, wathi phinde uyamfaka futhi umhlabathi wavela wamkhipha uAbela. Ngobani? uAbela wayenegazi, wayefile, umhlabathi wawubona ukuthi hayibo nangezogqibela umuntu ukuthini, umuntu ofile, hayibo nangezofaka umuntu ukuthi hayibo it's like emotweni yakho kuvele kuzofakwa isidumbu. Imagine just because kuthiwa imoto yakho inkulu kuzofaka isidumbu, uzothi hayibo ngizofaka isidumbu sizongcolisa sizongenza ukuthi nokuthi. So nomhlabathi wawunaleyo ngizothi wawunaleyo iga yokuthi no asikugcini thina nje, akuhlali thina nje ngithini, because everything lapha emhlabeni eyimvelo iyaresponda and into eresponda into enjani, into ephilayo angithi. So each and everything that exists lapha emhlabeni edaliwe uNkulunkulu iyaphila, because even the sun uNkulunkulu mase liyaleze athi khuluma manje ilanga, usho ukuthi ushisa kangakanani, ushisa ngetemperature engakanani, lingakhuluma ilanga. Mengasayaleza imvula ukuthi isho ukuthi uzonetha isikhathi esingakanani, ingakhuluma imvula ithi ngizonetha for 2 hours, ngizonetha for 1 hour, ingakhuluma imvula because uNkulunkulu oyidalile wayiyaleza ukuthi enza kanje ungenzi kanje. So ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu akukho akufinyezile, yonke into can do anything and anyhow, including ama-humans, including ama-beings, including thina uqobo singabantu. We are even worse ke thina because sidaliwe ngumfanekiso wakhe uJehova umdali wezulu nomhlaba. We are even worse because thina sifana naye ngezindlela eziningi kakhulu. That is why thina uNkulunkulu esidalela ukuthi singathola yonke into esiyidinga ngesikhathi esifanele, singafinyelela kunanoma iliphi izinga esithanda ukufinyelela kulona. We are not limited to anything, we just limit ourselves to anything esithanda ukuthi siyilimite kuzona ngenxa yokwesaba, ngenxa yokuthuthumela, ngenxa yongaboni kahle, ngenxa a lack of understanding ukuthi i-limitation, it is just into yemuntu, it is just into esekhanda, it is just into esengqondweni, it is just into engafuneki, engadingeki. Because the more you limit yourself, the more you do not know ama-capabilities akho, the more ngeke uzowazi ukuthi wena kade ungafinyelela endaweni engaka. But it's unfortunate futhi isikhathini esiphila kusona ukuthi not only does a person limit themselves, but even the education around limits you. Kuthiwa ngoba nakho phase ngezinga lokuthi ngeke uzofinyelela ekuthenini ube unesi wena, ngoba nakho phase ukuthi ngokuthi ngeke uzofinyelela ekuthenini ube ukuthi nokuthi lokhu wena othanda ukuthi ube khona. Imagine uthanda ngenhliziyo yakho ukuthi ube umhlengikazi, but ngenxa ukuthi bathi ngoba imath yakho awufinyelelanga ngisho ku-30%, angeke uzokwazi ukuthi ube umhlengikazi. The question is, imath ihlanganaphi nokuba nokunakekela umuntu, ihlanganaphi nokuphipha umuntu, ihlanganaphi imath nokunikeza umuntu amaphilisi, ihlanganaphi imath nokusiza umuntu. Methi ngilambile umkhandela ukudla umlethele, methi sekuyisikhathi amaphilisi uthatha umjovo wakho uyomjova, uthatha amaphilisi umnikeza. Imath ihlanganaphi nayo yonke leyo nto leyo? We are limited to all the programming of all the metrics esiphila under yona lapha emhlabeni singabantu, esilimite ezintweni ezinkulu esithandayo ukuthi sizenze, esithandayo ukuthi sifinyelele kuzona, esithandayo futhi ukuthi sizazi. But it's why your education, your this and that, and at the end of the day we do not need all these things, because uzothi ufundile tourism izokusiza ngani? Because you do not have any money ukuthi usuke ke manje tourist uhambe ko Dubai, awunawo ama funds nazo zonke izinto zokuthi ugibele ibhanoyi uhambe eAustralia,
awunako konke lokho, but you have studied tourism ukuthi ukuze tourist ama-countries umhlaba wonke this and that. Kusizani ekugcineni kosuku? Kukulaphapi wena, kukwakhapi wena, kukhulisaphi wena? And you find out ukuthi akukukhulisa indawo, akusizi ngalutho. Because we are limited. There are many things ezilimita uluntu lapha emhlabeni. Zikulimite, zikudraw, zikubeke phansi. And the limitation not only does, as I was saying, not only does it come from your mind, it comes from even abantu. But ayingeke uphase kanje ngeke uzukwazi. Ayingeke umfishane ngeke uzukwazi ukusebenza endaweni ukuthi. Ayingeke wena une-dwarfism ngeke uzukwazi ukwenza ukuthi. Une-albinism ngeke uzukwazi ukwenza ukuthi. Une-giantism ngeke uzukwazi ukwenza ukuthi. Only to find out ukuthi yabo labo bantu laba one-dwarfism uyena umuntu ongakwenza konke. Uyena umuntu because usuke enogqozu, ene-drive, enofuqufuqula ukuthi ngiyafuna ukuyenza lento, ngiyafuna ukufinyelela lapha, ngiyafuna ukwenza konke. We will see even shows whereby abantu abano-dwarfism, they do everything. Mefuna ukupheka uyapheka, but umephethe nje lesitebhisi sakhe sokuthi uma ngisibeka lapha ekhabetheni ngigibele, phinde ngisisuse ngesibeka lapha eduze kwasiki ngigibele, phinde ngisisuse ngesibeka lapha ku-wardrobe ngigibele, ngikhiphe iwashing ngigibele. Abana nkinga, abana stress. Because kahle indaba esekuthenini wena into uyifuna kangakanani ngengaphakathi lakho, uyilangazelela kangakanani ngawuqobo. The more ulangazelela, the more you set your mind to that something, the more you put your heart kuyona, the more you put your attention kuyona, uzofinyelela kuyona. Because everything oyicabangayo, everything oyilangazelela, everything oyifisayo, uNkulunkulu uyakahlola inhliziyo yakho ukuthi uyilangazelela kangakanani, uyifisa kangakanani. And if you show with your actions ukuthi akizovinjwa yilutho, ngiyakufuna ukuthi ngenkani, thola ukuthi that person with that dwarfism akasiphethe isitebhisi sakhe, but uzolibele egxuma noma azathathe something eyinduku enzela ukuthi afinyelele ayidonsa lento afuna ukuyidonsa ngoba nimfishane, kodwa ngoba uyayifuna le yanto uzokwazi ukuthi asizakale. So ngale nkathi egxuma mhlawumbe wona umuntu uyaqhamuka ngaleso sikhathi, bese uyabona ukuthi why egxuma athi ngifuna le yanto leyana, because ubona ukulangazelela kwakhe, and immediately you just gonna take it and grab it and give it to them. But if engaqhuma engenzi lutho ehlelele relaxele, ngeke uziwazi nawe ukuthi udinga usizo, ngeke uziwazi ukuthi udinga ipush. So everything bantu baNkulunkulu ilale ekuthenini thina into siyifuna kangakanani, siyidinga kangakanani, sisebenza kangakanani, ngesinako to show ukuthi sidinga ukukhulu kangakanani okungaphezulu kwalokho. It's gonna show in our actions, in our starting point, because as a person wena isource yakho konke okufunayo, you are the source of the kind of information that you require and want. So you need to show by your actions ukuthi I really need that thing, I really need that kind of information, I really seek this, I really want this. And ngokusika kwakho, ngezenzo zakho, ngokutshengisa kwakho, ngokubonisa kwakho, nempela kuzocaca ukuthi yazi uyakudinga lokho ebese uyakuthola. So izulu lilindela abantu ukuthi batshengise ukuthi balangazelela kangakanani izinto abazilangazelelayo, and then lona lizobe selifika njengomuntu omude selithi okay ngoba umfishane othi ngikuthathele, okay ngoba umfishane othi ngikuqukule, okay ngoba umfishane othi ngikusize ngalendlela engakwazi ukuthi ngikusize ngayo. Incwadi nje yamaHubo 91:11 ithi ngokuba uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe zikulondoloze ezindleleni zakho zonke, ziyakuthwala, ziyakutshatha, ziyakwenza konke. Why? Because utshengisile ukuthi wena izindlela zakho zonke ulangazelela ukuthi ufike kuphi. So now iyafika kinqola izokuthatha yokubeka lapho ufuna ukufinyelela khona, izothatha yokubeka lapho ufisa ukufinyelela nalapho ufisa uku-achieve khona, whatever that you want to achieve. But one thing I want to show, I want to underline ngalo myalezo ukuthi ayikho into esifinyeziwe yona, ayikho into uNkulunkulu asigodlele yona, ayikho into uNkulunkulu asibambele yona ukuthi le ayingeke nifinyelele kuyona, le cha. But everything and anything ilele kithi ukuthi thina silangazelela kangakanani, sifisa kangakanani, lokho esikubonayo sizokwenza njani ukuze sikwazi ukuthi sifinyelele khona, sikuqonde, sikwenze. It all shows in your actions, it all shows ekuhambeni kwakho, it all shows ekufundeni kwakho, it all shows kunanoma yini ozoyenza in showing ukuthi uyafuna ngempela. Kufana when it comes to this issue yokubekezela, consistency, whether you start something now or uyiqala kusasa, but kuzobonakala ngokuthi uzoqhubeka uyenze for a period engakanani ukutshengisa ukuthi kahle uyilambele kangakanani noma userious kangakanani. You know, if uqhubeka uyenza into for a period of inyanga yonke,
let's say ufuna ukuthona isisu kanje, and then people tell you ukuthi you need to drink amanzi ashisayo mhlawumbe nolemoni anokukumba, you know, all these remedies abantu abawashoyo. If uzowaphuza namhlanje waphuze liphele leli viki awukakenzi lutho, but kuhambe isikhathi mase kubonakala ukuthi awuyazi sekuphela ngisho inyanga, uyaqhubeka uyimisele ngalamanzi, uyaqhubeka uyawaphuza lamanzi. That is when kutshengiseka ukuthi oh kahle uzimisele ngaleli zinga, uzimisele kangaka kanti ngalamanzi. And then uzobe suqala kumzimba ke, usuqala ke manje usuwashisa wonke lama fats, usushisa yonke lento le edala icholesterol engekho right, eyenza ukuthi ugcine unomkhaba. And then isisu sakho uzosibona sesinciphela kancane, but futhi nakhona ube careful ngezinto ozidlayo, because nalokho add an influence ku-add ukuthenini isisu sakho sizoncipha kangakanani as quickly or kuzokwenzakalani. Because if you keep on drinking water but uqhubeke nehabit yakho ngeke uzubone mehluko. You just need to continue and then utshengise nawe ngehabit yakho nezinto ozidlayo ukuthi uzimisele kangakanani ukuthi uthole isisu. Ngokuthi ulimit, yabona amafutha ufuna ukwaqeda, limit kwaphuza ke, limit ukwadla. Ufuna ukushisa amafutha, right? So ungashisa amafutha uphinde uyawa-add futhi uyawashisa uyawa-add, awenzi lutho. Eventually you will get tired. But ukuze ubone umehluko, ithi lamafutha ubuwashisa ubungawafaka amanye ngaphezulu kwawo, ubungawafaka amanye azoqhubeka futhi enza ukuthi ungayiboni into oyenzayo. But stop that mafutha for isikhashana so that you can see the difference ezokwenzeka in your stomach, ezokwenzeka kulomkhaba. And then bazobona ukuthi oh ngampela this really helps. So kufana noma sifuna ukusondela kuNkulunkulu, kuzomela sishiye konke okungasenza singaboni uNkulunkulu isandla sakhe ngaphezulu kwempilo zethu, okuzosenza singasiboni isabelo sakhe ngaphezulu kwethu. Because uNkulunkulu ngeke uzumbone if uzoza naye, uzoza kuye ugcwele yonke into, ugcwele umhlaba, ufuna ukuza usathanda abangani bakho, ufuna ukuza enkosini, ngeke uzumbone uNkulunkulu. Usathanda umndeni wakho, ufuna ukuza enkosini, ngeke uzumbone uNkulunkulu. Usathanda imali, uze enkosini, ngeke uzumbone uNkulunkulu. Usathanda izinto, uze enkosini, ngeke uzumbone uNkulunkulu. Why? Because kuzothi kufika isikhathi sokuthi usondela noNkulunkulu, whether you are praying, whether uyazila. Niyaba nabangani ngala bathi asikhipheni umngane wami bese uyakhohlwa ukuzila, bese ustika ngala. Nakho usafuna imali, usarequire lokho, uzothi uyakhuleka ngala awuthi ngibe ngiyozama imali. Stick to one thing, khona uzobona umehluko, khona uzobona isenzo sayo, khona uzobona amandla ayo, khona uzobona ukuthi uzokwenzakalani, uzofinyelela kuphi kusasa. You need to stick to one thing as a person so that uzofunda, uzokhula, uzokwazi, so that uzoqonda, uzodeda ezintweni eziningi, ebese kuyabonakala ukuthi this is the difference. Naku umehluko, naku kwenzeka ukuthi, naku kwenzeka u1 no2 no3. Lisho njalo iculo lithi hlukanisa, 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 mzalwane. Mongakahlukanisi kuzosifanela nje, you won't see any difference. Mongakahlukanisi kuzosifanela nje ngeke uzobone isandla esingaphezulu. But you need to separate first. Wehlukanise, uhlukanise inhloko nesixhanti. Uthi sengihleli kuJehova manje, uthi sengihleli kulokho manje, sengihleli kulokho. The reason why abantu they get to be so confusing ezinto eziningi, they haven't done separation. Abakahlukanisi izinto, abakahlukanisi ukuthi bathanda imali, noma bathanda imshado, noma bathanda izinto, noma bathanda uNkulunkulu, noma bathanda imfundo, noma bathanda ukudla, noma abakahlukanisi, abakazazi. And then impilo iba difficult ke makukanjalo. Impilo iba trick, impilo iba confusing because awukakahlukanisi, awukazazi ukuthi u left noma u right, awukakazazi ukuthi ufuna lokho noma lokho, awukakazazi, awukakahlukanisi, awukakenzi lutho, usahleli nje kanjalo. But you need to separate. Because abantu abazaziyo, mhlawumbe umuntu oyinyanga uyazazi ukuthi mina ngiphila ngedlozi, ngiphila ngemithi, and uyayibona iyamsebenzela ngempela. Umuntu ozaziyo ukuthi mina ngiphila ngamandla ami, engiyazi ukuthi kumele ngisebenze ukuze ngithole ukuthi uhlukanisile, uyazi ukuthi amandla akhe azomnikeza lento ayidingayo ayithole. Futhi uyazazi omunye ukuthi ngiyisangoma, ngithembele idlozi, ngithembele abantu abadala, ngithembele u1 no2 no3, wehlukanisile. But lo uzobamba athi mina ngibamba uNkulunkulu, ngibamba idlozi, hayi labantu babambisene vele bayasebenzisana,
ngelinye ilanga uzobona ngani ukuthi ubani okusizile la? Uzothi bona boba uthi ayikho into enjalo. It's like uzofika ucela imali, uboleka imali kubantu, and then bese ubanikeza i-account number yakho. Base sengena le mali ungabhalwa nge-reference ukuthi ubani. Uzowazi ngani ukuthi ubani? Because ubacele boba uthi you will never know. But uzodingeka that point of reference ukwazi ukuthi okay, this is the hand. Ulo unginikezile imali. Ilo unginikezile lo ngidingayo. Same as nathi kuNkulunkulu. Sidinga ukuthi sihlale kuyena so that sizobona ukuthi uyena ngempela usinikezile ukuthi uyena ngempela, because you won't believe. Let's say unikezwe lo okunikeze yena wavela ungayifaki reference. Uzowazi ngani phakathi labo bobu kulabantu abacelile imali bangafaki ukuthi imina ngikunikezile noma ungabhala i-references isibongo sakhe or igama lakhe or whatsoever indlela abantu ababhala ngayo. Uzowazi ngani because ucelile abantu abawu2. And we see izinto eziningi zenzeka ezindaweni eziningi ezahlukahlukene lapha emhlabeni. We see even nako TV athi umuntu ngilalela nalo namhlanje kusasa ngalala nalo. Namhlanje okay ekseni ngafike ngalala nawe, emini ngalala nosibanibani, ntambama nayi ingane isizelo ayaziwa ukuthi yakwabani. Ayaziwa athi omunye nayi ngathi ifana nawe ngazi ukuthi ngicabanga ukuthi yakho. Mase sekutholakala akusiyona yakhe. Ziningi izinto ezenzakalayo abantu baNkulunkulu lapha emhlabeni ezisilahlekisayo ezisidukisayo. Why? Because asihleli endaweni eyodwa. Asihleli lapho sibeke khona. Asihleli lapho kufanelekile ukuthi sihlale khona ngaso sonke isikhathi. And if ungahleli endaweni eyodwa, you're gonna have a problem. You're gonna be in trouble. You're gonna be confused. Ngendlela esimanga. Hlala lapho uhleli khona ungasuki. Ubambelele ngempela, uqine. Khona uzokwazi ukubona ukuthi kwenzakalani empilweni yakho. Khona uzokwazi ukubona ukuthi kwenzakalani ngazo zonke izinto. But if ungaqinile, ungahleli endaweni eyodwa, uyabamba uyayeka la, siyakubona la, you will be confused. Just like owesifazane or rather owesilisa ebambeka amantombazane, owesifazane ebambeka abantu besilisa. Uzothola isifo. Uzothola i-AIDS. Uzothi ithathephi. Kuzomgulisa kwakona ukubamba ezindaweni zonke lapho kungamele ngabe ubamba khona. Kuzomdalela izinkinga tomorrow. Lezi izinkinga bengazi ukuthi zizofinyelela only if behlele koyedwa. But it's unfortunate ukuthi sesiphila esikhathini esibi esinzima. I remember nje there's this testimony here on YouTube. Is it on YouTube? Oh, sorry, it's from the Master's Voice Prophecy blog. Lapho khona usister wethu lapha ya udade wethu Celestial ethi there's this guy owayekade ehlezi njalo ebizela unkosikazi wakhe emdayisisa. Imagine nishadile umyeni wakho yo dearest husband ekudayisisa nishadile njalo ebusuku wayefakela unkosikazi wakhe etiyeni lakhe emfakela ama drugs ukuthi alale, and then bese kuzindoda ifika ilale naye bese kukhokhelwa this guy. Nangakusasa kanjalo. And lo mama xake ukuthi why ngilibele ngigula, why ngilibele ngivuka ngikhathele, why ngilibele ngino 1 no 2 no 3, kanti ubusy uyi-prostitute ebusuku engazi. These guys balala naye for as good as 30 years. Iminyaka ewu-30 yonke. Imagine that kind of pain. Imagine lobo buhlungu. Imagine impilo kanjalo. Ubusy uyalalwa awazi. Wena uzitshela ukuthi uzunekile nje. Njalo mhlawumbe yena uyitshela ukuthi njalo uma ngapositive awavele ngizelise. Kanti cha, this cocaine is busy making you drowsy so that you will lose i-consciousness yakhe ngaleso sikhathi. Bese benza yonke into abathanda ukuthi bayenze. We live in a very cruel world. Lapho sidinga khona umoya kaNkulunkulu ngaphezulu kwazo zonke izinto. Sidinga umoya kaNkulunkulu ukuthi usize, usiqondise, usihlelele zonke izinto, usihambise endleleni efanelekile yokulunga. Sidinga umoya kaNkulunkulu ukuthi usikhalime. Sidinga umoya kaNkulunkulu ukuthi usiqondise. Sidinga umoya kaNkulunkulu ukuthi usivule amehlo. We need to wake up to reality ukuthi kwenzakalani emhlabeni. We need to wake up to reality ukuthi abantu kanti baluhlobo luni, abantu kanti banjani. Not that abantu they are bad. And uNkulunkulu has made me understand by studying and growing spiritually ukuthi abantu they have nothing wrong.
Abantu abazona iy'lwane, abantu abawona amazombi, abantu abawona amazimzi, abazona izinto ezimbi. Abantu they are people abayimizimba enemiphefumulo. Unless otherwise if umphefumulo wakho usudayisile ngawo, usuyigombolondo ke. Usulinde nje ukuthi kufike usuku lakho lokufa and then. But abantu they are not bad. Kuphela izingqondo zabo nemizimba yabo abavuma nayo ukuthi isebenziseke ezintweni ezingekho right. Hayi futhi permanently. But kusebenziseka ngaleso sikhathi. Usebenziseka ukuthi uxabane nomuntu etekisini bese uthi yazini ngivele ngimbhokode ngomkhondo ngiqede ngayo. Usebenziseka ukuthi wenze ngaleso sikhathi phinde kudlule futhi. Uthi yabona umuntu yawo yazi izolo bekanje ngakusasa kasekho njalo. Yazi izolo bekhuluma ukuthi ngakusasa usekhuluma okunye. Yazi izolo things like that. So singabantu kumele sikhumbule siqaphele ngaso sonke isikhathi ukuthi people are not bad because bayindalo kaNkulunkulu. Kuphela everything esiphila nayo lapha emhlabeni can come as a point of a possession, can come as a point of manipulation empilweni yomuntu so that ezo-influenceka kuthenini enze lento. I always say usuke umuntu enza into angayithandi phela akazi ukuthi akayithandi, phela akazi ukuthi inkinga kangakanani, phela akazi ukuthi iyingozi kangakanani. Yena usuke ezitshela ukuthi ngiyenza nje ngiyaphila, ngiyayithanda lento because isitha can influence you. Sikuphushele entwenini uze uyijwayele, uze uyibize ngokuthi uyayithanda. Because ayikho into ethandekayo lapha emhlabeni. Ayikho into eyisidingo enyameni ngaphandle kokuthi uyifide nje kuphela khona izothola amanye amandla. Ayikho into ebalekile but into ethandekayo ukuthi wanakekele umphefumulo wakho. Ngoba iwona ingaphakathi lakho. Iwona ojabulayo uma wenza intando kaNkulunkulu. That is the only thing emele ngabe sijabulise singabantu. Ujatshulisa ukuthi namhlanje ngilibizile igama lika Jehova. Ujatshulisa ukuthi namhlanje ngikhulekile. Ujatshulisa ukuthi namhlanje ngilifundile izwi lithe lathi. Ujatshulisa ukuthi namhlanje uNkulunkulu uthe kimi noma ngihambe esigodini sethu lokufa ngiyokwesaba okubi. Ujatshulisa ukuthi namhlanje ngihlanganyelile nabazalwane sakhuluma ngoNkulunkulu. Namhlanje sihlabelelile sathaba ebukhoneni baNkulunkulu. Ngaleyo ndlela kuzobe kuyingaphakathi lakho elithola into elidingayo, elithola injabulo, elithola intokozo. But abantu abaningi kujabula inyama, kujabula izindonga. Imagine umuntu ezitshela ukuthi uyajabula just because indlu yakhe ipendiwe. Kuzojabulisa isikhashana lokho. Kudlule wena ngaphakathi uthola ukuthi awujabulile. Yes, indlu inkulu ipendiwe yindlu sithabathaba ingaka. But ngaphakathi akunazinkinga. Ngaphakathi akunasizi, akuna stress, akuna khwantalala, akuna gcwele konke okubi ungafanelekile. But umuzi muhle. That is why baze bathi abanye noma indlu kangayinhle kangakanani, inkulu kangakanani, but ayikho indlu engashunqi. Ingenxa yokuthi ingaphakathi. So even with abantu, human beings in your body, lo wenyama. Yes, you can wear those nice shoes ezibizayo uzitshela ukuthi uyazithanda. Ngithanda kanjani into ozobuye uyibeke lapha ya? Buye ungayithandi. You can wear ingubo yakho yakanokusho. What are they called? Marys, Jones, Daniel Hedta, kuningi. Gucci's, etc. Identity, Lacoste icathulo, or yes, kuningi. Bulweluke ikhanda lakho libe lihle uzuzibona ukuthi ya nami sengumlungu, ya nami uzifake that expensive manicure, pedicure, uzibusise, uzihlobise, ube muhle, ube njeyana. And then after that, you think you are so happy. You think you're so fulfilled. You think ukuthi yonke into isi-right ngempilo yakho. Yonke into iyakujabulisa. Le makeup le yakujabulisa leyo uzophinda uyiwashe kusasa usuyiwashile usunamaqhubu. Uthi usuyiwashile usuyifake for as good as mhlawumbe 5 years. Usuyabona futhi isikhumba sakho asisakwazi ukusurvive without makeup. Usuyazibona isikhumba sakho sesiyashintsha manje asisekho right.
Kuningi abantu baNkulunkulu, we think these things ziyasijabulisa kanti lutho. They're just, it's just like ukupenda indlu. Sipendiwe isinamawindi aluminium, isinesicabha se-aluminium, ifurniture ngqovu, sofa, TV, sibhaqalaze singaka ya. Kuningi. But uthola ukuthi unezinkinga. Uthola ukuthi uyashawa emshadweni wakho. Uthola ukuthi bakuhlupha abantwana bakho. Awusazi nokuthi wenze njani. Uthola ukuthi kuningi. Because kushunqa ngaphakathi. Why? Ngoba ubhizi unakekela ukurongi. Ubhizi unakekela ingaphandle. Ubhizi unakekela lokho ongasizi ngalutho. Okusala lana ngelinye ilanga. Ingaphakathi lakho awulinakekele. Ingaphakathi lakho awulifidi ngokwanele. The reason why ngithi awulifidi ngokwanele, it is because many bayafida angaphakathi. Bayafida amangaphakathi abo. Sorry. Bayalifida ingaphakathi labo. Yes. Bayalifida ingaphakathi labo. Ngokuthi baye enkonzweni just for that one day or just for that period of time. But only to find out ukuthi akwanele. Only to find out ukuthi awulifidi enough. In as much as you have fed it, but it's not enough. Akwanele. Bese lithi Xolo. Akwanele ukubonga kwami. Akwanele kumbonga nje uNkulunkulu. Because kuningi asabele kona wakuhlakaza. Izinkundla zokuxhumana zigcwele abantu abashumayelayo. Ungadla usuthe uze ube stuffed. Ungaba nomkhaba ngeke phakathi lakho. Imagine unomkhaba in your soul. Imagine you are filled ngephakathi lakho. But most people, they are busy feeding ingaphandle labo. Elingasizi ngalutho. Ngoba uyalifide. Ebese likutshela ukuthi akubalulekanga kangakanani ukuthi ufide ngaphakathi lakho. Because lezi zinto zimelene. It's either uhamba ngomoya noma uhamba ngenyama. Kukuwena ukuthi ukhetha kuphi. But ekugcineni kosuku kuzomela uhambe ngogodwa. Hlaje wazi ukuthi if ukhetha ukuthi uhambe ngenyama, uzohlezi kunezinkanuko zenyama ozozenza. Inkanuko yenyama engukuphuza, inkanuko yenyama engukuxokozela, inkanuko yenyama engukuhleba, inkanuko yenyama engumona, inkanuko yenyama engukuthakatha, inkanuko yenyama engukuxokozela, inkanuko yenyama ekwahlukana, inkanuko yenyama eukwalana, inkanuko yenyama kuningi kwehlukahlukene. Uzozenzakalela because uhamba enyameni. And then bese ke sihamba ngomoya ke. If you choose ukuhamba ngomoya, uzohlala uveza inkanuko kamoya enguthando, inkanuko kamoya ekuthula, inkanuko kamoya ekubekezela, inkanuko kamoya ekuzithiba, inkanuko kamoya okulinda, inkanuko kamoya isineke, inkanuko kamoya injabulo. Because yayithi incwadi kaJohn 15, hlalani kimi nani kimi. Ilena lelo gatsha elithela izithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. So you can only tell izithelo if uhlele enkosini, if uhlele uNkulunkulu, if wenza intando yakhe, if uzondla ngezwi lakhe ngaso sonke isikhathi. So ufuna ukuhamba phi? Uhamba ngenyama noma ngomoya? Ufuna ukwenza kuphi? Isihloko sethu sithi uJehova ungaphezulu kwakho konke, futhi uthanda ukuziphakamisa izingane zakhe zibe phezulu njengaye. Akekho ngisho yedwa umzali ongathanda ukuthi yena ephumelele ingane yakhe bese ehluleke. Akekho ngisho umama, ngisho ubaba. Only if laba bahlakaniphile kodwa. Hayi laba bayinzalo yenyoka ingane na 12 years. Obviously leyo ngane ngeke izibe nendaba nalengane. Because izoba negrudge ukuthi nami ngamthola umntwana ngisemncane noma naye ngamthola nje, it doesn't matter. So what? Vele nami kwenzeka. Uzo omunye umzali ethi mombuza ukuthi why uphuze leduze uphuze phambi kwengane yakho, uyifundisana ingane yakho. Athi ayibona uma efuna ukuphuza uyophuza. Lo mzali akanendaba nengane yakhe. Lo mzali akayifisela into enhle ingane yakhe. Because deep down uyazi ukuthi lento ayenza ayikho right. But ngenxa yokuthi unomona ukuthi yena usehluleke empilweni, wehlulekile, waze wabuswa ilenkanuko yokudakwa,
akasenandaba ufuna nengane yakhe naye ingene in the very very same pit, naye ilahleke in the very very same direction. Kunokuba mhlawumbe uma yenza into yakhe ayenzele away from umntana wakhe, enzele ukuthi umntana wakhe yena akhule enza kangcono, akhule enza kahle, akhule enza okufanelekile, afunde ngokulungile. But akambi nandaba kunalokho ufuna ukuthi ingane yenze njengaye or yenze worse kunaye. So bantu bakaNkulunkulu kubalekile ukuthi saze siqonde ukuthi only uJehova uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba, ongumzali omuhle, onezifiso ezinhle ngabantwana bakhe, olangazelela okuhle kuphela for abantwana bakhe, olangazelela ukuthi abantwana bakhe babe nokuthula, babe nentokozo, bahlezi be right. Ebese ke elindela kubo babantwana ukuthi bazombiza yini, bazosondela yini kuye, so bese izobabonisa isandla sakho ukuthi as your parent, as umzali wakho, nake ngikwabela kona, nake ngikusiza ngakho, nake ngikwenzela kona, nake ukuthi nokuthi. Kulala emntwaneni at the end of the day, kulala kuye ukuthi uyakwamukela yini lokho. Because singabantu siphila lapha emhlabeni, we are given a free will, free authority ngezinto eziningi out of konke sikubonayo. uNkulunkulu akayena uNkulunkulu ononya, akayena uNkulunkulu ozokuqhubha ngenkani ukuthi wenze something, no. Akayena uNkulunkulu ozokwenzisa into noma ungayithandi noma ungayifuni, cha. But uzokuncenga nje, alibele kuncenga nje, alibele kuncenga. And ukuncenga kwakhe, bonga nje ngikhuluma uNkulunkulu, ukuncenga kwakhe usuke azi ukuthi lento into uyidinga kangakanani. Phela usuke ungazi wena muntu. Because abantu abaningi who are not grown in their souls, who are not grown spiritually, abazi ukuthi bazidinga kangakanani lezi zinto, abazi ukuthi bamdinga kangakanani uNkulunkulu, abazi ukuthi bakudinga kangakanani ukukhanya, abazi ukuthi bakudinga kangakanani ukuthula, abazi ukuthi bakudinga kangakanani ukukhula enkosini, because it's all about them. Yabo makuvuswa abaprofeti endaweni, kuvuswa abashumayeli, kuvuswa ababhishophi, kuvuswa bonke, bavuselwa abantu. uJesu wathi wayezokwenza lapha emhlabeni, akasho ukuthi wayezele izoni, because akekho ongafela umuntu olungile. So the more uNkulunkulu esisabalalisa, espread amazwi akhe, evuswa kwabantwana abancane, bashumela baphupha amaphupho, babe nebonakaliso, babe nazo zonke lezi zinto, ubavusela ukuthi bakwazi ukusiza abanye abantu, ubavusela ukuthi abantu abaningi bathola ukukhanyiseleka, because kunabantu abaningi lapha emhlabeni abayinzalo yomhlabathi, abangazi nanyaka liyaphuma liyashona, abangazi ngabo, abangafuni nokwazi, abathatha lokho abanikezwa kona. So uNkulunkulu ngokwandisa izisebenzi zakhe, kwandisa izithunywa zakhe, wandisela ukuthi abantu bathole iqiniso, bafinyelele kwazini naseqondeni ezintweni zonke, bafinyelele ekuhlakanipheni, ukuhlakanipha kwasekhaya ezolweni. So bantu bakaNkulunkulu, we must never tell ourselves ukuthi ngokwenzeka kwazo zonke izinto ezenzakala lapha emhlabeni zenzekela nje ukuthi okay, bazokholwa abathanda ukukholwa, abathanda enkonzweni abaya enkonzweni, abathanda ukuthi no. It's an opportunity of a lifetime for everyone. The reason why sihlangana ngale ndlela, sihlanganele ukuthi sakhane, sifidane, sikhulisane. Khona sonke sobona umbuso wezulu. Sonke sihlalela ukusebenzela wona abantu bakaNkulunkulu. Myself ngihlalela ukusebenzela wona. Nawe uhlalela ukusebenzela wona. Nomunye nomfundisi memile lapha epulpit, naye usebenzela wakhe umbuso wezulu. Ngisho ngambona enze enye into ehlukile eceleni, okwakhe lokho uyodila nakho ngesikhathi sakhe. Umprofethi elibele dlulisa amazwi kaNkulunkulu usebenzela naye umbuso wezulu. Umshumayeli, umvangeli ongqongqozayo ukubangela isicefe elibele ngqongqozela emnyango wakho, because wena ucabanga ukuthi ukubangela isicefe ngithi, kodwa wazi ukuthi kahle kahle ingawe indaba, awazi ukuthi kahle kahle uzosindisa wena, awazi ukuthi kahle kahle ulethe imoto yokuthi asambeni siye ekhaya. Asambeni makholwa siye ekhaya ezulwini. uJesu uyidwala lamadwala,
uyasibiza namhlanje. uJesu uyakubiza, ubiza mina nawe. Ayayo, amen. Uhlalele nungakholwa, uJesu uyakubiza, ubiza mina nawe. Oh yeah, amen. So bantu baNkulunkulu, kukwena ukuthi ulangazelela ini, ulangazelela kangakanani, kanjani, futhi utshengisa ngaziphi izenzo ukuthi lokho kudingayo uyakudinga ngempela. Utshengisa ngaziphi izenzo ukuthi uyakulangazelela ngempela. So uNkulunkulu emuhle njalo, uhlezi ehlalela ukuthi asinikeze yonke into. So in just between a prayer, uNkulunkulu ngomoya wakhe wakuveza kakhulu ukuthi yena ungaphezulu kwazo zonke izinto. Yena okwenza isifiso sakhe kube ngokuthi nabantwana bakhe bahlale bengenhla, benza intando yakhe futhi babuse njalo. We get from ama-revelations from incwadi ya-Enoch ukuthi number 1, there's this world, umhlaba wethu thina abantu esihlala kuwona, and then bese kuba khona amazulu ngaphezulu komhlaba, because umhlaba wethu unjengedomu. It's like okuyibhodlelana nje, sikhona thina singaphakathi, we are protected ngaphakathi. Bese kuba khona amanzi aphezulu nawaphansi, lawaphansi awaselwandle, and then lawaphezulu ila uNkulunkulu aziyo ngecebo lawo. And then on top of that, qaleka indaba amazulu, different heavens. Khona izulu lapha kune paradise khona, izulu lapho kunesihoko khona, izulu lapho khona ingelosi khona, lapho khona amakherubhi namaserafi, lapho khona izikhulu zeingelosi engaphezulu, lapho bese kuba khona lapho khona kufinyelela khona ingelosi enkulu kakhulu uJesu Kristu uMichael. Ebese kuba khona namanye, ebese kuba iphezulu ke, higher and higher, lapho khona umdala wensuku enkazimulweni, la kangangeni khona muntu, kungangeni khona lutho. But ngoJohn 14 uthini? Akekho yakubaba ngaphandle kwami, only uMichael can enter lapha. So lapho khona uNkulunkulu neglory yakhe, bathi ishikana glory, la ezungezwe khona ama-elders awu-24, and then lapha phambi kwakhe kunezidalwa eziwu-4. Lezi zidalwa lezi eziwu-4 zinamehlo ngaphambili nangemuva, and then lezi zidalwa mezichaza zihlukahlukene ngendlela ezidalwe ngayo. So uNkulunkulu kuphi? Phezulu, very high. Uma ilapha ngaphezulu, uyakathanda ukuthi nathi singabantwana bakhe asinyusele istandard. Remember uKristu ukuthi ngezenzo zakhe wasinyusa istandard, wasinyusa wazofinyelela phezulu iwungu lethu linamandla. Kwathi lapha encwadini ya-Revelation, I think it's 7 or 8, la ethi khona kwase uNkulunkulu esikhipha incwadi ukuthi ubani ongayithabatha ayivule. Zonke ingelosi nawo bonke bathi ubani ongafenyelelisa, ubani ongathatha isandla saNkulunkulu. But basuka uMichael wahamba wayithabatha le ncwadi, and then wonke lokhu izulu lamvuma lathi ufanelwe wena, uphakeme wena, uyingcwele wena. So ngale nkathi thabatha incwadi kwabe seyivula ke, sekuvela izinhlupho, sekuvela zonke izinto, amahashe, amacilongo, konke ngokwehlukana kwabo. So we get from incwadi yesambulo, which is a revelation kaJohane ayerevelelwa yona nguNkulunkulu. So izenzo zakho, ukulangazelela kwakho, ikona ongakunyusela istandard to get to wherever uthanda ukuthi ufinyelele khona. But uNkulunkulu uyathanda ukuthi sifinyelele. It's like, let's say ubaba uyi-CEO. Obviously uma uyi-CEO, you are at the top. Ukabhadia, uyikona konke. So kale kathi i-CEO engathanda ukuthi izingane zakhe zibe nolwazi, zifunde khona nazo zizofinyelela ekutheni zibe ngabantu abaphezulu. Kodwa uthola ukuthi ingane ikhethela ukuyiphuzela utshwala, ikhethela ukuyifebela, ikhethela ukuyibhemela,
ithatha advantage ukuthi vele ekhaya kunemali, vele ekhaya ithatha iy'moto zakhona lapha ekhaya, ihambe iyozenzela umathanda, yenze konke. Manje ubaba ubethanda ukuthi le ngane ayinyuse izinga, ubethanda ukuthi le ngane ayisize, ubethanda ukuthi le ngane ayibeke endaweni ephakeme. Umoya wami wobonga, kubani ongasho kwenele ngalo uthando lukaJesu. Ubaba bethanda ukuthi ingane zikhule zifinyelele ekwazini nasekuhlakanipheni, but zona zithanda ukuyibeka la, zithanda ukwenza lokhu okuncane, zithanda ukuzilimitha ngezindlela zonke. So engizama ukuveza ukuthi kubalulekile kangakanani ukuthi sikhule enkosini, senze intando kaNkulunkulu, khona sizokwazi ukuthi uNkulunkulu asithatha sibeke lapho kufanelekile khona, only kodwa ngokulangazelela kwethu. So sizokhumbula ukuthi ezwini lakhe Ubaba uNgcwele uyasikhumbuzisa ukuthi, uyakuveza futhi kakhulu ukuthi asiyoba imsila but siyoba ngamakhanda. Asiyotsheleka but siyotshelekisa. Okuveza ngokusobala ukuthi uJehova akasifiseli ukuthi sibe phansi ube lapha. No, kanjani? Kodwa usifisela ukuthi sibe ngaphezulu ngaso sonke isikhathi. Like I said, even abazali lapha emhlabeni, if umzali bewummeli, uyakayifundisa ingane yakhe ukuthi naye ifunde khona izophumelela. And the most important thing, abazali umntwana osuke emfisela ukuthi afunde abe ngaphezulu kwakhe, amudlule, aphumelele ukudlula yena. Just like uJesu washo wathi, sonke lezi zimangaliso nezibonakaliso ningenza okufanayo nani. For a matter of fact, nongaphezulu. Wasibekela lokuthi singenza okungaphezulu, okwengeziwe. Only us limit ourselves. Only us sizibamba, sizigoqa, sizifonqa. Singafuni ukwenza konke uKristu asenzela kona nongaphezulu. Silimitha izinto zasemhlabeni, silimithwa abantu, silimithwa imfundiso, silimithwa inkolelo, silimithwa iweather, silimithwa ukudla, silimithwa whatever ekhona emhlabeni. But we are not limited to anything kahle kahle. Only izinto ezingafanelekile. Because people can influence you and tell you ukuthi ngeke uzokwazi ukwenza ukuthi, and then uzukubelieve na ukuthi shothi ngeke ngize ngikwazi ngempela. Kanti that's just a lie. Kunalokho ubungakwenza 10 times. Like I said in the example, liqala le video ukuthi even abantu umbona umuntu enedwarfism, uzitshela ukuthi these people are limited ukuthi hayi ngeke aza kwenza ukuthi. The fact that unoqhuzu, unofuqufuqu, uyafuna uzafinyelele. Because uNkulunkulu ngisho into ungakwazi ukuyenza, uzokunikeza iplan ukuthi ungayenza kanjani. Yes, awukwazi ukukhuluma, but ukuze ucommunicate nabantu, shothi uzodingana ipen nephepha sonke isikhathi ukuthi information ofuna ukuyidlulisa ubhale phansi. Sacela ungenzela itiye bese uqhamuka umuntu usuthi akwenzele itiye. Why? Because uyathanda ukukhuluma but awukwazi, awunalo iphimbo, awukwazi mhlawumbe nokuzwa nangezindlebe. But there's a solution after that. Ukubhala phansi. There's always a solution kuNkulunkulu, abantu baNkulunkulu. Ngoba yena uNkulunkulu unothando. uNkulunkulu osibekelayo, obekezela okwenza konke. Akayena uNkulunkulu osigodlelayo. Akayena uNkulunkulu cha, the Lord didn't limit us to anything. Only the world. Nomoya womona, nomoya ongathanda impumelelo. And siyandile lento, especially abantu abamnyama. Ukuthi ungathanda umunye umuntu ukuthi aphumelele, ungathanda umunye umuntu ukuthi abe ngaphezulu kwakho. Imagine umuntu ezoba nomona ngengane yakho uqobo. Ayibona ukuthi hayibe siyaphumelela. Ayibo sikwenza ukuthi hayibo ingane yami iphupha amaphupho. Ayibo mina ngaphupha amaphupho. Abaseyitshela ukuthi hayi msangana leyo nto leyo. Ethi yavuka ingane iqoqelwa wayo mayazi ngiphuphe kanje ngathi phupho lenyongo leyo. Kumele ngikhiphe inyongo. Kodwa asikahle ukuthi amaphupho are very very important. They come as a message. They come as a disgrace. They come as showing a cooler and an upgrade for a person spiritually. But umzali athatha ukuthi hayibo
usezokhula yena spiritually, mina angikaze ngabusiswa ngale gift, yena uzoba ne-gift ngoba nakhe njani. Okunye ekumele sikwazi abantu baNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu unenhliziyo ende, unenhliziyo enhle, futhi akafani nomuntu onomona ongugombela, ongagombela akugodlele ngisho into engenasidingo. Ngathena uNkulunkulu akanawo umona, futhi akanawo umoya wokuncishana njengomuntu uncishanayo. The reason why abantu futhi bencishana ingoba vele basuke benokuncane. Uncishana ngoba umuntu akazi ukuthi where can I get something else, useyagodla kona lokho ngenxa yokuthi understand ukuthi kahle kahle unesandla esingaphezulu kwakho konke ngoba akanayo inhliziyo emnene. And baningi abantu abasafarisha from leyo nto leyo, abe nenhliziyo embi umuntu, agombele abambe kona lokho kokugcina athi unakho, athi hayi ngiyenzela ikusasa, ngiyenzele next week, ngiyenzela ukuthi ngiyenzela abantwana bami. Ebemcelile umakhelwane ethi ngihambile, uthi unotamatisi abawu-4, mina abe uthatha abawu-2 umnikeze, uthi hayi ngizopheka abawu-2 namhlanje, ngipheka abawu-2 kusasa. Why? Because they lack ukukholwa. Abazi ukuthi if ukhipha lokho oku-2 umnikeze uzothola oku-10 ngoba sibusisiwe isandla esiphayo nesamukelayo. Isibusisi into kanjani? Isibusiso ukuthi uthole into ungayideserve. And apparently isibusiso siyasetshenziswa. You get blessed ngezinto zakho zokulunga, zobuhle. Because wazile ukuthi ugive up lokho kugcina ngithi wakhipha khona kunjalo, you will get more and more and more. But if ugodlela uthi hayi ngeke ngigodlele kusasa, kuzobuka kusasa, but kuzobuka kusasa kuphela. So people abawugombela, and then uNkulunkulu ke ngoba konke kuvela kuye futhi kuya kupheli, konke kuningi kuye, akagombelanga umuntu lutho, akavalelanga umuntu lutho, akancishane umuntu lutho. Mawudinga ukudla uyakunikeza, mawudinga imali uyakunikeza, mawudinga umuzi uyawuthola. Phela kuzoya ngokuthi ulinda kangakanani, ulangazela kangakanani, utshengisa ngaziphi izenzo ukuthi ngampela uyamthemba, uyakholwa futhi ukuthi uzokunikeza lento oyidingayo noyilangazelela ngesikhathi esifanele. So ngaso sonke isikhathi inkosi ihlezi ilungele ukwabela nokupha, ngoba nakho konke abantu baNkulunkulu isandla sakhe asifinyeziwe ngalutho, kuyilutho. Inkosi isabela zonke izipho, zonke izibona. You know, uNkulunkulu akagodlanga lutho. If you want a gift thizeni uzoyithola. Usibona isibonakaliso ezinkulu, ubona abantu abashona, ubone into ezokwenzeka kusasa, ubone umakhelwane wakho, ubone imishado, ubone izinto eziningi, ubone ukuthi okay ayisho ukuthi uzoshona, ubone phinde futhi kunjalo uthi umcela uNkulunkulu ukuthi akhanyisele ngaleli phupho, acacisele ukuthi lisho ukuthini, aphinde akwenze lokho, aphinde akukhanyisele futhi, aphinde akutshela ukuthi kahle kahle kusho ukuthi uthi uyavuka from a dream, uNkulunkulu acacisele ukuthi lo unomoya wokuthi, lo usephenduka isangoma, lo use-1 2 3, khulekela usibanibani unenkinga, yenza ukuthi nokuthi. uNkulunkulu akutshala enhlizweni yakho, atshale nje igama lomuntu libele uzomcabanga, inhliziyo yakhe ibe buhlungu kanti unenkinga la ikhona, kanti uNkulunkulu usibezama. So uNkulunkulu usipha izinto eziningi, akasigodlelanga lutho, ukuphupha amaphupho. And ukuphupha amaphupho abantu baNkulunkulu, it's not just ukuthi ngilalele ebusuku ngabona lo mhlaba, cha. Kusekwenzeka izinto eziningi, uNkulunkulu usekhuluma nawe. Efika because uyasho incwadi kaJobe 33 verse 14 and 15 ukuthi mina ngifika umuntu esebuthongweni ngifike ngikhulume naye. In dreams uNkulunkulu ukhuluma nawe. In dreams utshengiswa ngawe ukuthi ukhule kangakanani spiritually. Ngokuthi uyibonisa esikoleni, ngokuthi uyibona kwenze ukuthi in dreams utshengiswa into ezokwenzeka kusasa, so that you can prepare for it, so that uzoyiqalekisa kumele ukuthi uyiqalekise, so that uzobona ukuthi okay kuzokwenza ukuthi nokuthi angiqaphele ukuthi ngingakwenza ukuthi. In dreams utshengiswa abantu ukuthi okay nayi attack njengamanje, nabe kuthakatha, nabe kufakela umuthi, nabe kufisela okubi. In dreams you can even hear people abakhuluma ngawe. In dreams kwenzeka izinto eziningi abantu kaNkulunkulu, because uNkulunkulu usefuna ukuthi afikise lolu lwazi ngale nkathi uzomlalela ngampela.
because usuke usuthula usulalele. Thulani nilalele nina, thula nilalele, thula nilalele, nilalele, thula nilalele. So kumele uthule ulalele, because during the day ungahamba, you are around people, uzongalaleli, uzongezwa kahle, usemsebenzini, usendaweni enomsindo, usendaweni yokuxokozela, kwenzeka izinto eziningi during the day. But at night, you are at the right position to listen. You're at the right spot and capable enough to grasp every information ozokunikezwa yona ngaleso sikhathi. And as I was saying, ukuthi uNkulunkulu sipha zonke izipho. Zonke izinto ezenzakalayo ngoNkulunkulu, thukathi uNkulunkulu, they are gifts. Because if ukwazi ukwenza into omunye umuntu engakwazi ukuyenza, iyisipho leyo nto. It is a gift. Into obusisiwe ngayo, into wabele yona, wanikezwa. Ukwazi ukuzila ukudla, it is a gift. Why? Because usuke ugifted ngomoya kaNkulunkulu. Uzohlala nawe uthi noma ulambile, kodwa ukwazi ukulonda, ukwazi uqhubeka, ube ne-energy ukuthi uwashe, ube ne-energy ukuthi uhambe, ube ne-energy ukuthi wenze nanoma yena othanda ukuthi yena. It's a gift kamoya kaNkulunkulu uhlala kuwe. It's a gift kamoya kaNkulunkulu ukuthi uvuke ebusuku and pray. Ungadembeseli, ungalibeluzelo, libeluzela awungathi. It's a gift umoya kaNkulunkulu ukukhumbuzayo. Wake up. It's a gift ukufunda izwi. Abanye abantu belifunda izwi Chronica kwa Nkosi yami, le ncwadi ngayiqala ngaku Israel kwakuba yini kodwa Israel. Kodwa nithi yathola uIsrael kwakuyinzalo kaJakobe, from Isaka, from Abraham, owabusiswa uNkulunkulu wathi ngibusisa isizukulwane sesizukulwane sakho. uIsrael lo uNkulunkulu awuthandayo, ohola ehlane, ohola uvulela ulwandle, ohola wawuthanda for 40 years. You get to understand zonke lezo zinto. Ngigift kaNkulunkulu angayigodlelanga muntu, but edinga abantu ukuthi bayilangazelele, bayigijimele, batshengise ukuthi bayidinga kangakanani, bese uNkulunkulu uyabanikeza yona. So ziningi izinto, especially nokuhlakanipha. Ukuhlakanipha ikona okusemqoka ngaphezu kwayo yonke into. Job 28:28. Uqala ukuhlakanipha ungumesaba uJehova, uqonda kokudedembini. You know, when you're smart, ayikho umuntu ohlakaniphile ungamesaba uJehova. Sengisho ukuhlakanipha kwangampela, ukuhlakanipha ukubona izinto uyibone ngeso la kwamoya, le reality. Ngathi ukuhlakanipha kwasesikoleni ukuphatha ngo-A, no. Ngisho ukuhlakanipha kwasenkosini, ukuhlakanipha uku-understand ukuthi amabandla njengoba ehlukahlukene, khona abapostoli, amaweseli, amakhatholiki, amazayoni, amasabatha, khona bonke ngokwehlukahlukana babo. Kwenzakalani ukuthi bahlukane kanje? Njengoba khona izangoma, khona abalombekazana, khona ama-magicians, khona zonke lezi zinto, kwenza kanjani, kwenzeka kanjani ukuthi bahlukahlukane kanje? That kind of smartness sikwenza ungabi limited. Because amakholwa amaningi athathe ukuthi mina ngihlangana nje nesangoma, angisibuki ngisho ukusibuka. Kanti kahle kahle loya muntu loyana ungumuntu odinga nje ukuthi usondele eduze kwakhe uthi why isangoma wena? Why thina sithi sigqoke izinto ezimhlophe wena ukhetha ugqoke ebomvu? Sithi sigqoke izinto ezipinki wena ukhetha ugqoke ingwe emabalabala. Bese yachazela ukuthi kahle kahle ngangihlaselwa amaqoqo, elilala nami amaqoqo awu-70 egcwele indlu yami. Bese ngiyaphupha kufika umkhulu athi vuma ukuthi singene kuwena, azosukela amaqoqo. Bese yathola ukuthi umuntu athi ngangishayiswa imoto, ngihamba ngey'nduku, ngishayiswa imoto namhlanje, next week phinde ngishayiswe yini, next week ngiphinde ngishayiswe yini, ngibhekane ney'moto. Ngaze ngatshela ukuthi hhayi-ke sufike kangcengetshe-ke manje, le moto ozogingeka ngayo yokugcina izosesa umphefumulo wakho. Abesethi umuntu ngavuma kanjalo-ke, kwase kwathiwa ngihambe ngiphehlweni, ngihambe ngenze kukale kube kuningi.
You-understand ukuthi le mimoya kahle forced them ngoku-apply ifee. Cause ayibafosanga kahle no, angifuni uqamba amanga. Iba-influence-ile ngokufaka umoya wokwesaba ukuthi lalela sokwenza ukuthi, lalela sokwenza ukuthi. Vuma nje wena. Fana noJob. Bashaya babulala iy'ngane zakhe. Bethi akavumi, akahlukane noNkulunkulu. Bashaya imfuyo yakhe. He was so rich. Thousands and thousands wezimbuzi, thousands and thousands wama-sheep, thousands and thousands wezinkomo. He was very, very rich. Bashaya imfuyo yakhe yonke. Bashaya baze bamshaya bangena ngisho enyameni. Bethi nje lahla lo Nkulunkulu wakho. Baze bangena nankosikazi wakhe. Ngomoya wenkohlisa ukuthi ngeke baba. Vele uthukele uNkulunkulu cause akukusizi ngalutho. Uthuka yena khona uzovela ufe straight. Kuningi ubumnyama obungena indlela obungena ngayo. Bungenela ukuthi bususa abantu ebukhoneni baNkulunkulu. Cause indaba inokusuka ebukhoneni baNkulunkulu. Iyona into uSathane adila nayo. Abantu abasihamba ngoNkulunkulu bayamnyanyisa, bayamcunula, bayamcasula. They make him have goosebumps. Menza afune abe ibhubesi ngampela libhunga lifune ngamgwinya. But if sibambelele, ithi noma ikhala enyameni, sibambelele kunjalo. Ithi noma ikhala emaphushweni, sibambelele kunjalo. Ikhala efrijini libe empty, bambelele kunjalo. Ikhala ekhabetheni libe empty, bambelele kunjalo. Ikhala indlela zonke ebhenki ebu-00 ubambelele kunjalo. Ngakho-ke bantu baNkulunkulu, amakholo amaningi ayehla enyuka. Lapho uNkulunkulu akazange aze agodlele umuntu lutho. Futhi uyathanda ukuthi sazi okuningi esinamandla okukuthwala. Baningi abakholwayo kodwa abayazi imfihlakalo yezulu. Baningi abakholwayo kodwa abayazi imfihlakalo yezulu. Sambulele imfihlakalo yezulu. Baba sambulele imfihlakalo yezulu. Maningi ngempela amakholwa ayehla enyuka. They go to church every Sunday, go to church every Sabbath. But abayazi imfihlakalo yezulu. Futhi abantu abaningi abafuna ukuyazi. Because you will find most Christians, number 1, abakholelwa ukuthi khona isihoko. Number 2, abakholelwa ukuthi uNkulunkulu usizwa nguye. Bathi uNkulunkulu uyakwazi kanti ukukondla. uNkulunkulu uyakwazi ukunakekela. Mina ngitshela ukuthi kumele uthole umsebenzi kuqala. uNkulunkulu uyakwazi kanti ukukulapha. Mina ngitshela ukuthi kumele uyokudokotela kuqala. They just come to God because bezwile ukuthi okay, uNkulunkulu, I need to go to church, this and that. They do not believe ukuthi izimfihlakalo zasezulwini uNkulunkulu uyakwazi ukuziveza njengoba ayababusise bavezela bonke abaprofeti, abashumayeli, bonke abagcwele eBhayibhelini, aboPawuli nabobani. The Lord can still do the same thing nanamhlanje. Because kusafana abantu baNkulunkulu lapha emhlabeni. Yabo ilanga masaphuma empumalanga lishona entshonalanga. Akakashintshi lutho. Only the humans, as the Lord always say, only abantu abashintshayo. Only abantu abaguquguqukayo. Only abantu abasuka ebukhoneni bukaNkulunkulu. But yena akasukanga. Akaguqukanga. Akashintshanga. Akasilahlanga. Akasigodlelanga lutho. Kodwa uhlezi ekhona emile futhi ngona phakade. So baningi abakholwayo kodwa bayazi imfihlakalo yezulu. And abasoze bayazi ngoba bafuna ukuyazi. Athi umuntu angikholelwa nje emaphushweni. Uyikholwa. Awazi ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nawe through dreams. Nabo Josepha, abaphupho amaphupho. Even the king uNebukadnezar engakholwa had amaphupho. Ayamtshengisa ukuthi kuzokwenzakala ngombuso wakhe. Etshengisa into ezokwenzeka kusasa.
baningi ngokwehlukahlukana kwabo. Awukholwa ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi akhulume ngezwi lakhe towards umuntu. Wayembiza kanjani kanti uSamuel? Ethi Samuel, Samuel, Samuel. USamuel ayitshela ukuthi u-Eli. Agijima-ke kubaba, baba uyangibiza. Because Samuel didn't know izwi likaNkulunkulu at that time, didn't understand. But wayethatha ukuthi ubaba Eli, ubaba Eli uyangibiza. And u-Eli realized ukuthi no man, sekuyisikhathi uNkulunkulu useyayikhulumela njengamanje. uSamuel usekhule enough ukuthi alalele izwi likaNkulunkulu. And nosamyaleza ukuthi baba, bathi kuye, akuthi uma kufika izwi likubiza, uthi khuluma Nkosi, inceke yakhe ilalele. Wakhuluma nangampela uNkulunkulu wakhuluma. And abantu, when people abalalela bathobela uJehova and they say ukuthi izwi siyalizwa likaNkulunkulu, they get to say, hayi uza amadimoni, amakholwa. They say that, bathi amadimoni. Bathi-ke sithemba ukuthi uNkulunkulu uyasikhulisa sifinyelelise elwazini, siqonde ukuthi okwasezulwini kusamile kusanjalo. Only if you apply intando kaNkulunkulu, only if you apply izwi lakhe uzombona. Ngiyalazi izwi lakhe ngoba lona liyimbewu ethelayo izithelo ehlobo nasebusika. Ngiyalazi izwi lakhe. Isihloko sethu nje sithi uJehova ungaphezu kwako konke futhi uthanda ukuziphakamisa izingane zakhe zibe phezulu njengaye. Let us not limit ourselves, bantu bakaNkulunkulu. Xa sidedela izulu lisiphakamise, sidedela uNkulunkulu asithathe sibeke endaweni ephakeme. Don't limit yourself. Ungalimitha umhlaba, ungalimitha abangani, ungalimitha izinto ezikhona lapha emhlabeni. But khula. Kubalulekile ukukhula kwezikamoya. Kubalulekile ukukhula enkosini. So that uzoziqonda izinto zonke. So that umoya kaNkulunkulu uzohlala kuwe. So that uzokwazi ukukusiza kukona konke, because konakele abantu bakaNkulunkulu emhlabeni. Konakele, siyashawa left, right and center. Siyalinyazwa ngazindlela zonke. But uzodinga ukuthi uhlale ebukholweni bakaNkulunkulu so that sizothi masiqhamuka zikunetha, wazi ukuthi umhlengi wami uyaphila, uzoba nami nangale kwethuna. Because kumele uzisindise wena, kumele uzihlenge wena. It's all about yourself, it's all about your soul. Ngabe usebenzela yini umphefumulo wakho? Ngabe usebenzela enough yini? Ngabe uyazisiza yini? Uyazihlenga yini? Nkosi nje benani ngibusise kakhulu. Ngikhumbule ukuthi uNkulunkulu akakhohlanga lutho. But ulindele wena ukuthi uze kuye umthembe ngokukholwa nangeqiniso. Kholwa uJesu Kristu ukuthi uyaphila inkosi nomsindisi. Uhlengwe, usindise, uphaphadise. Ebese usondela enkosini by reading the scripture every day. Ufunde. Usondele enkosini. Udle usuthe emphefumulweni. So that uzoyazi intando kaNkulunkulu. So that uzokwazi ukuthi okay, ungafinyelela lezi, ngafinyelela, and then kuzoba kuwena ukuthi ukhethe ufinyelela kuliphi. Ngendlela othanda ngayo, ngendlela uyangazelela ngayo, nangendlela unamandla ngayo. But uJehova engaphezulu ufisa ukuthi nathi sibe ngabantwana bakhe abangaphezulu. Just like ubaba usebenza kahle, uphumelele empilweni. Ufisa ukuthi nengane zakhe ziphumelele just like yena. Akayigodlelanga lutho. Uziwazi bekela imali imfundo, education ukuthi zifinyelele nazo ekwazini naseqondeni. Nkosi nje kanani. Hlale nazi ukuthi uNkulunkulu number 1 yasizonda isono, number 2 yabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana khona nje uTikTok uLihle Ithemba where there are short 10-minute clips. Kube uFacebook uLihle Ithemba Mzobe lapho khona imibhalo for people ababa free mode, and then kube khona these short 10-minute clips which are the same as go TikTok, and then Instagram uLihle Ithemba Wendy with IE Mzobe. Nkosi nje benani ngibusise kufanele ndlusele umlelezi nakwabanye bathole ukuphulukisa. Nkosi benani ingcine ngesandla somusa nothando nakobubele bakhe manje kuze bephakade. Amen.